Okunye bafowethu engingakusho, ngizocela ningene ku-YouTube, Umzweleni Media, ningene ni-subscribe laphana. Umzweleni Media i-page lenza umsebenzi wethu kakhulu, ezenza umsebenzi omuhle kakhulu. Njengoba nesibona nje namhlanje, ikhamera engiphambi kwayo iyona Umzweleni Media. Ngizocela ukuthi nihambe niya ku-YouTube, nifike lapha ni-subscribe leli page labo, likwazi ukuthi kuthuthuke. Ngiyabonga kakhulu. Ngizothatha ithuba ngibonge njengomphathi wesizwe sakwaGcumisa, osukwini lanamhlanje kaNdlovu kade umphakathi wonke ukhona, isizwe sihlonishwa la kaNdlovu sonke. Nami ngiyibona osukwini lanamhlanje ngimkhulu njengenkosi, ukuthi kaNdlovu ngiyacela ukuthi mhlawumbe kuhlale kukhanya ngaso sonke isikhathi, kube kuhle. Nanokudlulelwa yiyo-ke induna yale khaya obeyinduna yensizwa, nami kubuhlungu-ke osukwini lanamhlanje, kodwa-ke noma ngijabula ngoba ngiyabona ukuthi omama umuzi usawubambe ngendlela, isizwe futhi uyasiphakamisa, sihlangane sibaningi, wahlanganisa izizwe ngokwehlukana nabaqhamuka ngaphandle ababaculi ney'ntatheli. Kukhombisa ukuthi uSwayimane mkhulu, usakhile isithunzi sesizwe kuzo zonke-ke iy'nkinga esibhekana nazo nesifo lesi esibona njengamanje sihlangene. Siyacela mhlawumbe engathi singapheza, kodwa nje ngidlulisa ukubonga nokuthi ukhombisile ukuthi isizwe sonke sibambisene, kungesona esakaGcumisa kuphela. Bonke abantu ababesemcimbini ngijabula kakhulu, engathi bengahamba ngokuphepha, bangabi nayo inkinga, basihloniphe isizwe nezizwe zabo. I got Siyacela-ke Mbongo, siyacela Zingelwayo, siyacela Khahodlamngezwa, siyacela wena kaNyokana, siyacela nakaBhuthaza kaNoyile, kaBhakomole ngenethe ngenyendlela wamabhembu ziza nomkhwekazi engakahluthi ngihluhluthe esibunjini. Usho. Ngithi-ke kuwena kwenjane ethi jamanzi ngokuyathi siyabonga. Siyabonga ibandla lenkosi la ngaphakathi induna lezi khona bazoxakeka ukuthi la bantu esingabazi ngobani aziyo ngala ngoba la induna zakanyaka sahlangana la ney'nduna sakhuluma ngalo mcimbi kaNdlovu. UNdlovu wazalelwa kaNyaka. Ungoma-ke menza izinto la uyayangashiwe. Umfowethu ekhulume waqeda. Kodwa-ke ngithi mina ngiyacela impela ungasilahli, uhlale usondele nawe eduze kwethu, usikhulise njengensizwe bese sekuthemba bese sihamba izizwe nawe. Noma siphumile noma simaphi noma sifice umzimba noma sifice okuhle, ngiyacela kodwa uhlale wazi ukuthi asikukhohliwe. Kusho mina manizededela ngazi khophokazi avithi isilwane esimanje ngiqaleni njengalebhubesi okusho wena ungimemeza. Ngithi-ke ngisasondele eduze kwakho ngonyaka. Ngiyajabula nje ukuthola ithuba namhlanje ukuthi ngikhulume nje eduze kwakhe. Mina-ke usigamegele abaningi abangazi ngelikanjena. Wakandimande nje khona le nto yathi mina-ke induna yalesigodi. Suka nje la kuyofika le ebhaleni kuyoshalisa sike induna lempahla. Cha ngithi angibonge, ngiphinde ngibonge kubakhwe bami. Bazodideka abanye ngithi abakhwe bami. Bonke abakanjani babakhwe bami ngoba sonke kithi sithathe kanjani. Hayi ngithi angibonge nje egatsheni. Cha useke nje njalo usekhulumile umkhulu. Useke nje njalo ungasifinqa amandla kunalokho usikhuthaze. Ngiyabonga. Ngizobingelela emphakathini ngibingelele nasemabuthweni. Hayi nguSibu mina ngwaNdlovu khona ubaba lo enginaye akukho okubi. Ngiyajabula uma kukanje masisakwazi ukuthi sihlangane sonke egcekeni sihlanganele ubaba. Akukho kubi, akukho kuhle kodwa ngiyadlulisa amazwi okubonga kakhulu ey'nduneni ney'nduna zangaphesheya. Anginawo amazwi amaningi kodwa ngidlulisa ukubonga nje kuphela. Abantu abaningi bavele bangazi. Ngiyabonga. Wandizise. Ekwane. Awandisi. 1 2 3. Ngoba iy'nsizwa ngiyabona zomele. Kuzolungile, umuntu ukhuluma njalo akaqede kahle zomele. Ngizodlala kancane, angizodlala kakhulu. Ngedela abanye badlale ukuze bathole ukuphuza. Bese sibone ukuthi kwenzakalani. Yebo! Yakhuluma, khuluma nensizwa. Ayizwa wethu. Yakhuluma, khuluma nensizwa. Ayizwa. Yakhuluma, khuluma nensizwa. Yakhuluma, Khuluma nensizwa. Ayizwa wethu. Ngiyakhuluma. Khuluma nensizwa. Ayizwa. Ilandele step yakamasho. Uyakhuluma kodwa sabufa. Uyakhuluma kodwa sabukufa. Uyakhuluma kodwa sabufa. Uyakhuluma kodwa sabukufa. Uyakhuluma kodwa sabufa. Mina-ke manje usigebegebe udidele imnyama usabane bambheke noma kuthiwa ethandwa abasekweni bakhe. Isithembu siyakhulumisa nehedi uyathula yini? Habe! Husu! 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 Abantu basuka kwenzini manje? Susa ameva la angasihlabi ushaye inja le ingasilumi. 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 Masuka la sesophume ngesa yakulowa muzi sezana yo Angabi khona omunye umuntu ophethe induku lesikhathi basiya lapha inhlonipho kuphume kulo muzi siye lapha inhlonipho. Ngakho-ke sizokhuza isaka. Boze insizwa sendlela. Nasi igazi madoda, icishe ecatheni. Nasi igazi, ihlale ecatheni.